Siyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mina ke angizele ukuzomela uArts and Culture, ngizokhulumela amaciko. Ngiwakhulumela amaciko njengo-chairperson we-KZN Gospel Artists Forum. Shuthi wonke amaciko ase-KZN acula umculo wokholo aphethwe yimina. Ngakho ke ngizocela wonke amaciko egospel asondele la estage. Asondele la estage. Nabathintekayo nje kwegospel basondele la estage. Namhlanje ke size kumfowethu ekubhlungu kakhulu ngoba sisanda kulahlekelwa nangonyaka ophelile salahlekelwa umfowethu Mageba ebesibambisene naye futhi la kuyinyana ye-Gospel Artists Forum ube u-deputy chairperson uMageba, so isikhala sakhe asikavalwa umuntu namanje. Ngike ngezwa ke oga bephakamisana benoJojo befuna ukuvala isikhala sikaMageba sokuba u-deputy chairperson. Wozani asikavalwa mthuthi manje sesizolahlekelwa usiyabonga. Kubhlungu kakhulu sicemeke ingozi engeqwantwala thina maciko. Ngicela nisondele bafethu nonke, nisondele nje stage, nisondele stage nonke. Kodwa beseza amaciko okumnandi nokufike kusinika ithemba uma sikule nkonzo namhlanje kaSiya ukubona ephelezelwa kakhulu abantu besifazana. Futhi bantu abami indleleni imphumele ngayo Siya abantu besifazane, ngiyabona ukuthi nisimisela ukuthi nize nijike esangweni lasezulwini senineshoka ukuthi usengenile bese niyabuya nidele konke bantu abami. Manje lento ibuye ingipha isithombe sokuthi hawu kanti unceke ube nakho ukubuya beyisoka mhlambe masinganakile ngoba ayiniphumile bantu abami. Yazi ake nishayile izandla nje bantu besifazana. Namphelezela unceke. Ngiyabonga kakhulu awapheleleke lama artists enwabonayo ayashoda kakhulu. Kodwa nje ngaphambi kokuthi mhlambe umuntu ahlale phansi noma akhulume kakhulu, ngiyathanda ukudlulisa ukuthi amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi esinzima. Amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi sobubha, abhekene nesikhathi sendlala. Amaciko akwaZulu Natal egospel azibona engamaciko ngathi awanakiwe. KwaZulu Natal amaciko egospel anomcimbi owodwa owenziwa ngonyaka, uVukile Gospel Festival. Uma ungazange uqashwe kuleyo mcimbi kusho ukuthi uzolamba unyaka wonke. Nawo leyo mcimbi ngeke ukwazi ukwathatha wonke. Kubalekile sikudlulise lokhu ukuthi uma nibona izikhulumi lokho iphakama ikhuluma zimemeza igama lika Mama Weziwethusi. Omunye ngithi omunye waye ngu-MEC walomnyango akwenza akaze kuphinde kwenziwe umuntu. Wathi mefika eminyangweni wayishintsha indlela yokusebenza. Wenza ukuthi abaculi lento ukuthi bahole ngokuqashwa iphele. Waqala ama-programs kuphethe yena besihola inyanga nenyanga. Ayiphindanga yenzeka leyo nto.
akekho umculi obekhala ngendlala ngezikhathi kusaphethe umama weziwethusi eminyangweni waKwaZulu Natal kwa-Art and Culture ngoba ubenza isiqiniseko sokuthi akakwazi ukuthi angasiza into eyenzeka once off kodwa ucreator izinto ezizokwazi ukuthi ama-program azokwazi kusetshenzwa ungasebenza u6 months every month uyazi uyiciko kunemali engenayo thina ngalezo ikhathi esaphethe besahlala kakhulu la emakhaya eMlazi besiza sichomelana mengena imali ebebuya eminyangweni omunye afaka ikhisha enzela uma wakhe ikhishi thina ke bafana baseMlazi into esithanda kakhulu ukwakho room ngale emva ko-forum iyona ndlela esakhuliswa ngayo ukuthi mase ubona athi ukhulile fawuzakhela room ngale besichomelana ngayo le mali ebesithola kumama weziwethusi esawuphe MEC waka-Arts and Culture after sekuhambe yena awabanga esaba khona ama-programs abenza ukuthi amaciko asustain akwazi ukuthi amaciko aphile noma ngathiwa awuqashiwe ukuyosebenza ndawo kodwa ube neprogram ozophila ngayo uhlanganisa abantwana bangakini Monzi Comedy bafundisa iComedy wenza ama-workshop udevelope amathalente abantwana walanda ngisho abantu ababehleli kogoli ungazi bahlaleleni kogoli kwabala wathi ababuye bazibuyisele la ayikho into abayikhamisela egoli angikhona futhi ngafika ngabatshela athi uthe uMEC ayikho into enikhamisela egoli cela nibuye nize eThekwini mebefika labantu befika bayithola kumsebenzi babonze ngempela yakhe into besikhamisela egoli kuyasetshenzwa la besiza sichomele abanye bakozinye izifundazwe beze bethi bahalela ukuthi nabo baba ama-artists ase-KZN siyayiqhenya ngawo akekho kodwa okwazile ukuvala isikhala sakho namhlanje njengoba ngithi sine event eyodwa yamacika gospel eKZN uvukile gospel festival namhlanje leyo event iyona event eneyinkinga nezikoloto eziningi kuyaqala futhi emlandweni lokho ngokuthi mawuzoya kuyona uyayihlale nabantu efanele uhlale nabo bese uyatshela kuthiwa kulonyaka imali siyayafule izoba uhafu uyazi njengoba kuthiwa imali izoba uhafu ngeke kusanela vele into zama-artist ngeke sanela ama-service provider uvume ngoba uncenga ukuthi umcimbi uhlale uhambe uyowenza umcimbi hamba nabo njalo bonke labo nabanye abangekho manibuya 3 days after nithola ucingo oluthi le funding ebesinikele newafu nayo siyayi-withdrawa isekho isimo sento esibhekene nayo right now la eKZN ubuhlungu esibhekene nabo lama-artist mongababuza bonke akekho ongazange ayithola i-call this year kuthiwa kucela ehlise imali kade ibizile ngoba sithe masibuya laphana i-department yasitshela ukuthi ngeke isasenzela lezi zinto eyayisithembise zona bonke labo bonke bathola ama-calls kwathiwa behlise le mali kubuhlungu into eseyenziwa kuthina umuntu umekwazi ukwenza ungakwazi ukondla umndeni wakho leyo muntu usuke kubulala ngefrustration une-show ukuthi uzoba stress ube ne-depression ufe angazi noma iyona ndlela amaciko aKwaZulu Natal abongwa ngayo yini esesebenze kangaka ephakamisa isifundazwe ukuthi namhlanje abongwe ngedepression abafowethu abanamali bayahlupheka bayalamba kunzima mama weziwethusi into washiya kuyona washiya entweni enzima so bafowethu ngizothi namhlanje ukuhamba kwasiya ebesiyibambe naye siyacela iphathimandla eziphethe iminyango zibuyelwe honembeza zazi ukuthi labaculi laba le mali bayithola kube kanye ngele event otherwise abaphi mekuthiwa seqedwa nayo ke le event okuyiyona esithembele kuyona uga une event ayenza ekuthiwa i-pre-Easter angikaze ngiyibone supportwa iminyango ethize i-event engabe nayo ithatha amanye abafowethu iyabaphakamisa babeka phezulu ngizama ukudlulisa ukuthi ubuhlungu esibhekene nabo la eKZN kulesikhathi samanje asilinganiswa namuntu if umuntu ekwazi ukukunika ifrustration ekwazi ukukunika istress leyo muntu akahlukile nomuntu okubulalayo because i-depression ekugcineni omunye umuntu yambulala so ngiyacela ke siya ukuthi mfowethu
izinto eziningi njengoba uhambile ubonakala umehluko mfowethu uhambe kahle gatsheni boya benathi impongo zingelwayo boya benyathi obudle ekhaya ngoba ebusele belusi ngonyama sithi ke mfowethu uhamba kahle